550 kanti. Yazi indaba. Angithi mengi-live nge-iPad bathi ngibuka eceleni. Abaguli wena ogulayo. Ngangitshela ukuthi omngobami bayagula mina. Sanibonani boshomi. How my eh. Wey, mami. Wey, mami. Closed ngobani? I-Chicken Licken? Yeah. Closed for ukudeliver noma? Bathi closes at 8 p.m. Wey. Sanibonani bo. Ninjani? Amabhada. Sanibonani bangani bami. Bekumnandi ukuba nayo Newcastle. Ngiyabonga chomi. Hey Zamambo, hello. Ntwana kaBasini. Bamuhle mkamnisi ngiyabonga chomi. Ngiyakuthanda ngiyabonga. Hello Mgo, hi Mgo, hi Mgo, hi Mgo. Sanibonani bango phela. Sekusele 3 days. Cishe ngathi 4 days chomi. Sekusele 3 days. Sithandwa sami. Kube kahle. Kube kahle ngiyavota bo. Awuna ngivotela abangani bami? Ngiyabonga ithandwa zami. Ngibona bakho zamambo kumayelana noni. Hayi mama fridge nakhona uyabhukha isikhala. Yes, oh ikhempe yamatshitshi kuphela. So niyabhukha nje. Ukuthi khona isibale engafanele seqekusona ingakho kuthiwa kufanele nibhukhe. Akufanele seqe sibone isizini because ivenue yethu ikwazi accommodate inani elithile labantu. Sengithi ngiyofunda ngisahamba. Hamba uyofunda, hamba uyofunda, hamba uyofunda, hamba uyofunda. Hamba nje uyofunda. Cela uzocula la, cela uzocula lapha kwi-camp ntwana yami. Imake. Sanibona bango. Niyabona inkwephe zami njengibona nje ifoni. Uma into engenziwa amashasha. Into engenziwa ngicela ungi-DM we bhuti Basini. Mashasha ngicela uvele bahlezi bengibuza inkophe zobani. Yimi lo. Nangu mashasha wenkophe zami. Inkunzi. Nayi inkosi khona. Mashasha ma installation ngenziwa uyena. Ngiyabonga. Ney'nkophe zenziwa uyena. Lapho bayafika nkosi yami. Oh ngoba bafika? Awe mama. Hawu bangani bami ngiyabonga. Sesishaya kancane sezocela umashasha. Ah. Ngibe Uzizwa unjani nawe? Abanye nje ngiba welcome ngamahagi. Ah, abangani bami banenhliziyo ezinhle bonke khululekani. Khululekani. Meke ngathi nje ngona ngomngane wami wazi kuthiwa leswe uphi niyawubona awukho. Kungakuphe cinema hall eMlazi kuka W mngane wami angazi ukuthi ngingachaza ngisimamaphi. Ngoba nami phela uMlazi angikwazi kahle. Umuhle as always ngiyabonga my friend. Mombombulazi mbomuhle. Wamuhle ngiyabonga mko. Amuhle khabazela ngiyabonga mko ngazi ngahappy ku live. Ngiyabonga mko wami. Salon enomashasha. Yebo umashasha. Umashasha ongenzile isalon yakhe iGracel opposite no Louis e Beauty Hair Salon. Mawufika nje uthi nje uze kumashasha. Shibhile futhi umngane wami into efanele niyazi. Cela ube khona emcimbini wami singo ngimeme. Ah ngabe khona uzoba matasa khona mhla 15 kule nyanga. Ish angisazi yazi. Khona. Awona kuthiwa khona. Sawubona, sawubona Gcuwa be. Mhla 15 15. Ubakhizi. Oh, hey. Bese ngikhohliwe Chomi. Ha ha ha, mhla 15 ngibhizi. Busy busy busy. Itshitshi. No, itshitshi. Ngusikonami lo umashasha. Hey. Usikona wakho umashasha? Cindy owakaba isibongo. Owakaba isibongo Cindy. Hey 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 hey. Ngishaya. Ngikushaya umuhle ngiyabonga mamthombeni. Umuntu kaba mhlawumbe. Oh, ngiyabonga Zandile. Dadewethu, simele siyintombi zasemkhabazela. Eh, imani ma, ikho into engayiboni kahle. Oh, ifoni yami ikhanya kancane. Angiboni phela mina. Yeah. Avuma hleshe emangonezi ngiyafisa ukufana nawe. Eh, buntombini bami. Okuhle kodwa thina samiphathe kahle. Sending love from Limpopo. Ngiyabonga mngu tshitshu lethu mngu wami. Nizwile kodwa sekusele 3 days. 3 days left. Siye kuleya camp leya. Siyothi. Line up lapha. Sharp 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 sharp. Ukuthi phela line up ezimfishane ngoba phela kufanele benze baqede bahambe basishiye sodwa sezinto zethu nathi. Kodwa nje ay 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 ay. Shoda kakhulu la line up. Umuhle untombi bami futhi kufana naye amangonezi. Ngiyabonga mngo. Ngiyabonga ngiyabonga madoda. Sanibonana abafikayo. Cela ube yitshitshi forever. Oh, inkinga ingane ngiyayithanda. Iyona ke nje iproblem esinayo njengamanje ukuthi iy'ngane ngiyazithanda nkosi yami. Manje kufanele kuhambe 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 kubili ngithi khumu bese ngiba ney'ngane. Sicela usinike abanye abake-line up. Oh, angakamposti la uLungelo Hlongwane benoMafikizolo. Baphume namhlanje ama-post abo. Ngizobaphosta. Khona abanye abaphuma kusasa. Abokugcina abaphuma kusasa ngeke phela. Akuyona event leya i-camp. Labantu bazovela kahle kahle bazosibingelela bese beyahamba. Bese siyasala senza izinto zethu. Mina ngenza izinto zami. Nawe enza izinto zakho. Ngizokubhlokha, ngikuvale tswi. Hey, hayi ngiyahleka mina. Wamuhle mngo wazwelonke, ngiyabonga mngo wami. Ungaqali ube nengane ungakezi edandisi wami. Khululeka. Hayi ngisekude kakhulu uba nengane. Bese ngisho nje ukuthi ngeke ngikwazi ukuba yitshitshi forever. Kofika isikhathi la kofanele khona ngidlulele esigabeni esilandelayo. But okwamanje hayi ngutshitsho wenu nje. Anginawo ngimilelana. Angihlehlele emumva. Isho ngevuluvulu lami yeyi wensizwa. Ngisho ngomkhonto. Ngisho ngembazo. Ngisho ngevuluvulu lami yeyi mama. Ma-directions, Nkulunkulu wami. Ma-directions. Ngizokunika kanjani ngihamba ma-directions? Into engizokwazi ukunikeza wona bangani bami ne-location. Nakhona. Okay, ngisazocabanga ukuthi sizokwenza njani. Kwaphela ngisho ngiyaphosta ku-WhatsApp, kuningi nonke ngikhona ku-WhatsApp wami and ngeke ngikwazi ukuthi ngi-WhatsApp nonke, ngeke ngize ngikwazi ukuyiseva zonke iy'namba zami, ngize ngikwazi ukubona ama-status. And angazi iphostwa kanjani location ku-TikTok uma ngabe iyaphosteka. Eish. Ngisazocabanga bangani bami, ngizobuya ngizonitshela ukuthi ngizokwenza njani. Amuhle nto izingane zami ngithanda kwaMkhize. Awu wakhetha kahle ke wena. Hawu. Izobe inini camp? Izobe ngo Friday. This coming Friday. Wezambo o awukhoni ukukhuluma noNkulunkulu asibuyiseliso. Hambile hambile ngane ngamalo. Izobe inini camp? Into eniyibhukhayo bango. Hawu uma singajabula ukubona ama-numbers enjena. Kusimple nje mawuthi cinema hall izovela. Yeah. Kuthiwa uma ubhala lapha ku-Google ubhala u-cinema hall kuzovela. Andiswa, awu ngiyabonga mama. Thank you. I like the way you encourage us, sis. Siyakuthanda kakhulu futhi. Ngithandwa yimina bangani bami. Ah, basifunda ukuthi izinhle sezamamba. Eish. Hlezi ngithola lo kaningi. To the game. Mzala. Khona ngibuza ukuthi what is my favorite song? Ish ziningi but okwamanje Nontokozo esandleni. I-UGC ngiyabonga Jesu. No limit oh, zonke zakho limit ungavula umlomo nje ngisho ngashaya ikhwela. I-favorite song yami leyo. Ngisho ngafika studio athi phuma ingoma. Ihit leyo kumina. So nje ngicela ungamfaki so kusho ukuthi sinontokozo esandleni ne-UGC ngiyabonga Jesu. Ngizitholele itshitshi nje madoda. Siyanoya koshela itshitshi alithola liyashelwa. Thatha mina. Hawu mashasha. Hawu. Thatha mina. Mashasha ma eh ah Nkosi yami isono samashasha mngani wami. Ibhasi langidude. Umngane wami engaqondile ulahla umtshitshi kwashiwa yibhasi. Eh mhlangeno vele waduba sahange yeka lento mina. Cela usiculele esandleni mama. Ngifakela iy'nkinga ke manje. Senifuna ngi-unpack wonke-ke manje amathalente ami ngeke. Adlala ngikwazi. Uthi game SMS hamba Mkhize to ah mzala. Bafisa ningivoteleni. Mina ngingayibona le moto ngizoyithenga nabukani ngintshele. Ngeke ngihambe ngenyawo forever phela mina. No baba useyangikapa imoto zakhe ngiyinsinji. Buka mina lana. Mase nenza laphaya uzamambo i-capital letter uzethi kuphela lokunye kama small letters. Nakumkhize capital letter u-M kuphela. Cela izinto right lapho. Ayanda bhuti wami. Kubhukha kanjani sisicela ungichazela. Kubhukha abanamehlo amathathu. Muyitshitshi nje mngo, usho athi uhlolaphi? Uhlolwaphi? Usho athi uhlolwa uyintombi ehlala ekhaya nje. As long as likhona. Uze lapha ya. Uthi usend WhatsApp kule number kuyipost. Mase uyamtshela untombazane lapho ukuthi ucela ukubhuka. Zimo wenu. Mase ngiye ukunenzela ningenzele obanje kodwa banko. Ngoba nani niyangenzela iqiniso. Ngaphandle kwenu yinsini mina. Okusijabhise phela ngohlabe noma u-one into esingayijabula siyikhathi lutho. Sengifuna ngitrende. Angikwazi ukusina mina. Ikuphi noMlazi camp iseMlazi Cinema. Check lapha ya ngikupostile lokhu uzu check ama post lapha uzothola ama details. Angikwazi ukusina bango ngiyinsini mangisina ngathi angathi ngizowa. Cela ukushutha nayo ngecamp ngo. Into esizoyishutha. Into esizoyishutha. Nazi nini. Yini sizamamba itennis. Eh anigadli anigadli. Okay sharp. I-truth mama. Muhle lokuza lokho ke angazi ukuthatha pho kunye. Yabona ngitazwa ngiyenza. Eh uyangifuna ukubona singalanja ngifuna ngihleke. Engabe konakala phi onyaweni. Hey uNkulunkulu akuphi konke mngoni. Kade ngifisa ukuthi ukhiphe izingoma zakho ezomlando wakho. He? Uphinde ngikwangibuza. Uyakhona ukugida? No. Nkosi yama-crush ami. Kanti mangaka ama-crush akho. Namazi phela kwazi ukusina. Ngiyafisa ukuzibona ngisina. Ngiyabonga mngo wami nge-gift. Your lashes. Niyangazike, niyangazike, niyangazike. Ngaziwa yinina. Cela mina yenza ama-lashes lapha kumashasha umngane wami kuRussell. KuRussell. Cela nihambe e-Beauty Hair Salon opposite noLubisi. Nihambe niyokwenza la. Lungile mabhema. Nayi fraud, sabona wemzala. Yabona ifraud yasenkandla miyenza ama video. Misuke ingashongo ukuthi elokhu ishilo. Ayi singangenzelanga mina ivideo bandla. Isuke nenzeleni nodwa. Sengawuthola ngwami line. Mina amakhempi ngiyasaba ukuvumisa, emakhempini ngiyasaba ukuvumisa kodwa ekhaya hawu ngivumisa ngisho ubaba. Kushoda ngivumisa inja. Ngicela uze ekhempini yazwelonke ufike uziveze ukuthi wena ngifuna ukubona uhamba usasaba yini. Uphi umngane wakho uMabheshinko use-North West inkosi yami. Ah, ushembe kodwa uyeza uzobe khona ekhempi yazwelonke. Kudileya ngisho i-North West cabangani, cabanga imula eThekwini ungayi ekhempini yami ukuthi ungenza njani. Angazi thini lento ngenza yona. Awukho abavotelwayo sisi. Ngikhona mko inkinga ngisabhizi nale ndaba yale camp. Mayidlula ke siyafocusa ke ke kule yomvoto bangani bami kodwa ngikhona. Ngaphosta futhi ukuthi I think ngaphosta kanye. Kodwa nje me kwadlula leli tiyane esinalo nomngo bami. Hawu. Ngizonixinela indaba ka past 4. Wawahlanganisa amatshitshi hey hey bafethu. Impilo yami ngaphandle kwenu you 2.0 ayiphelele. Makhabazela sithando se-country ngowami. Fefe ngiyabonga ngama ngama gift amangaka mngani wami. Ngizonyanya ke muzongiziba. Mina ngingawuvala live thani ngeke. Bafethu ayikho umuntu ongihlukumeza njengosisi Duma emhlabeni wami. Uwonke jikelele akekho umuntu ongihlukumeza kanje and into engicika ukuthi akangisabi. Akangisabi njengoba besilo live angawuvala angawuvala ngempela ukuthi angazi ukuthi angenza njani ngoba akekho la. Kodwa kona ngawuvala ngiyazi. Sisiduma ngixolisa bandla. Machichi, machiwelele. Machiwelele first ya next year. So yenza i-tour njengeya last njengeya this year. Cela ukubuza location ye-campus zonke. Umlazi Cinema. Umlazi Cinema Hall. Ngiyakuthanda mama, ngiyabonga mgo. Umlazi Cinema Hall. Camp. Ngo-6 siyahlolwa kuze kushawa 8. Afika after 8. Aniphathe kahle ekhempini bafethu besinehambeli angizimisele ngokuthetha phambi kwabantu mina abantu bazi ngihlezi ngihleka so bandla ngiyacela ngiyacela ningangoni phambi kwabantu ngoba nina futhi okuvakashela kwamaphumulo mase nisebenzisa nemali ningitshele ningitshele ngibe umahlalela nje ngingenzi lutho ngingazami lutho lo ngiphe imali nje bangani bami. Yo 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 imani ngifuna nibone kahle ibonakala kahle mashasha lento we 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 bukani ay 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 mashasha cana mbe no installer kumashasha lenze imali eshizi kumashasha. Uyamazi owethu ntombo sizamanga uthi yena uyakwazi no mngani wami angimazi kodwa mhlawumbe yena uyangazi. Usethi kuthiweni wemameni nimkwaxelani manje nimkwaxayo usetheni? Laza balale phansi jombo. Awe ma, angiyiboni-ke i-message. Lo kwaxa usetheni? Eyi engabe ungidele wathini mko. Mina ngiyiqanda lo mko bami ungangiyisi. Bazokugwaxa. Uzivalela ngaphandle siyabhala thina Friday and Saturday. Ngiyaxolisa bangani bami. Nalast year babekhala kanje umngomo. Kodwa sibonisane nabangani bami ukuthi next year siwenza njani ukuze le nto ingaphinde yenzeke. Angithandi mase nikhala kanje. NgoJanuary ngizoyenzela eyenu. Ngizonenzela ecampini bangani bami. Nizongibona. Nceseni phela. Cela ukubuza uphi uSine sezamamba. USine muphi uSine bawu-2 ekhaya uma ukuthi usho wasekhaya. Into engekhala mhla ngikubona. Uthi uyangibona ngivele ngikhale kuqala ngoba ngazi senikhalelana. Kube hey kube yini kaHoladi siyaduduza siduduze zoba u2. Ngadlaba ngomusana ukukhala manje ngibona mina nginenyembezi ehlezi kwara 2. Yabona nje namanje amehlo ami amaglass kodwa ngikhali. Hlezi mina zami inyembezi zami zikwara 2. Wakhala ngiyakhala. Mhlawumbe senzile ngoJune izikole sezivaliwe. Camp. Inkinga ngoJuni angithi sisuke sisanda kubeka kumatshiwelele ngoMay. And ngoSeptember sisuke sikade sinebhizi yomhlanga. Ingakho le camp ila ngoDecember mawuqala sisuke sinama closing functions sonke ema-teamini ethu. Yabo? Kodwa next year ngizonenzela iplan bangani bami khululekani. Yimo wenu. Oh, mother of one noma? Eh, mother of one khona itiyane engizobahlanganisela lona. Ku-team B khona itiye engizolihlanganisa. Uphi uNicole bakithi? Hawu Jesu Nicole. Ukhona. Bengisacela umsearch lapha ku-TikTok uma nesikhathi. Kusetshwa bami ko? Inhliziyo ishaya amawolololo. Lela ngitsheleke kulo live into eyenzakalayo. Kulokungena labantu abakwi-line up. Into nje evele yenzeke. Nangumntakamo ulungelo Hlongwane sawubona bhuti wami. Mzalo kalozalo mamkhizo nento zakhe awusigwili sakithi sawubona. Sizambe uyangiziba angikuzibi lapha ngibona ngemessage yakho phinda futhi ubhale. Phinda ubhale futhi cofi. Cela uboma wami ngoba hayi uyangichaza shame. Nguma wenu mina bangani bami. Yabo nje igenge yami lencane. Ubi ingane zami lezo. Iyohlangana mama wethu ecampini. Ngene uyabona nangomunye oyingane yami lapha ezansi. Thatha izinhlelo zeyinzipho ubani lo? Awu sibahla ngayikhipha-ke le. Awu ngiyamazi sibahla disappoint. Loyana. Yo. Iyohlangana ecampini bangani bami. When is your next event in Soweto? Angikakazi mgo ngizonazisa kodwa. Sis please read my DM after the live. Cabanga ukuthi ngasiza. Okay Yoli. Ngithi ngo. Alright, ngizoyi-check mgo. Khethiwe Mpanza, ngiyezwa mgo. And anything for nina bangani bami, ngiyenza noma ngabe yini. Uzobe ukhona kamaphumulo mhla ka-31 December engomeni. Hey, ngeke mhla ka-31 December ngizobe ngisekhaya phela nami. Phela nami ngifuna ukuhlala engasekhaya manje. Ngizoyicisha kakhulu kanjani Nicole? Nangu Nicole wena kade bekubuza Chomi. Wazi wazobingela umgo bami. Nicole. Hello. Nicole. Sanibonani. Hayi hayi hayi. Ninjani? Lele. Bese ngibonile. Nangu Nicole wena bango. Awusemenzi high school but awukazi upost isithombe sethu. Sangomhla ka-7. Sishuthile khona bezobona ukuthi siyakwazi. Hawu mngona. Ngiyaxolisa iy'thombe zenu ngangingasho ukuthi ngefoni yami ngakhohlwa ukuyithatha kusisitombe. Ngizoyithatha ngiyipost. Kuphela ngike ngabhala nge-inbox inamba yakho ngiyicele kuzami ngoma. Kulungile ungayithatha kusisi zami. Awuthi ngiyobhukha ngisakhumbula ngizokushaya nje wena uzobhukha manje angazi buhlelini. Ngizokushaya. Umamncane wami alright yini mina ingane yakho? Nashangathi ncane. Hi my darling. Cela usiculele. Uzongiculela uNicole. Niyazi nje khona uNicole uthi nje. Ngiyagowa namhlanje. Ngiyagowa. Wenzeni manje? Ayezange lutho mina nje ngizigowela. We kambe kuthiwa abantu bamkhizi babe babe noqhwini. Shuthi usuke uqhwini Mkhize. Uyavuma. Welele. Ngiyaxolisa bakhize kodwa kuhlezi kushiwo ngiyazi ngizongikwaxa ke manje. Azasibusise in life lokhu. Ngikubuka sis from amanono. Awu ungazi kudala kakhulu ngempela ke wena mngani wami. Mngani wami eqiniso uphi Andiswa? Ukhona wenzani? Wenzani Andiswa ngani? I think uyageza. Ngifuna nobabili nibe impilo zami ngoJuly. Ho. Purity yami iyeke. Bangingayisho ukuthi ngifuna ukudla. Ngikaze wakho ngibona. Futhi lethi ngidle. Nosami kade lokho eyishutha namhlanje. Eh. Uthi ngiwashe. Izulelwa amanqe. Uqede uyilethe la ngidle manje. I bought it for you. Ngiyabonga sithando sami. Khona le part lapha kuthando lethu ethi ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle. Angeke, angeke ngize ngikulahle. Angazi mesethini. Abona-ke lapha umzukulu usefuna sicabanga ukuthi eish ngiyashadeka-ke manje. Kanti hayi. Niyajola nini? Siyajola thina sinoba. Kanjani manje? Siyajola thina sinoba. I think usho mina nawe mngani wami. Mina nawe. Mhlampe kini nihlezi nihubhana nizwani. Ingakho ucaba thina le ngasekhaya siyajola. Mfowethu awuseyisulu ngani manje? Ngizokufaka unyawo wena mtshela. Qala kuthiwa siyajola la ulokhu ezinto engasile futhi la. Siyathandana. Siyathandana nje na. Wena ukhanya masiswini eh ngiyakuthanda wasemva. Ngiyabonga mngani wami. Ama-GG first same place. Yebo. Same thing. Indaba. Namehla abomvu. I don't know. Eh akitsili. Ngiyathanda embe sis othongathi. Khabazela ngiyabonga. Ngiyoshiya namandla. Oh. Ngiyoshiya namandla. Batshelile abangokuthi bawuphatha u-thirty rand okuhlala. Ukwenza kuyashiyana bafana. Uzobatshela wena ngithi ukhona wena na. Ngivulela mkhizi. Ngiyoshiya nokwenza. Ngicela sisi. MC I angazi MC bani. Cela ungiphindele usubhala ukuthini? Ubani manje lona? Usazoyiphuza ngani sisi? Indaba lokucheck into esidla usazozidla noma sazoyiphuza yini? Yinkinga yakho yini? Wamuhle ngathi awubhampi. Sithoko yini inkinga yakho ngoba into ebuyifuna ngiyenzile. Yini inkinga yakho manje? Hey amiyogana ngizoyihlabela inkomo. Eshe. Hey amiyogana. Awe yami we baba. Yabheka uNicole. Lekha mngani wami afucula kahle. Ngabe konakalaphi enganeni yababa. Sisi zohosta nini? I-festival eCape Town City. Hey, nduna yethu. Mafethu musana ungenza nje ngizwenza njani ngisho ngihamba umhlaba wonke mina nginenzela la ma-festivaleni. Uthi ngibo. Buka amashasha. Ngaze ngayisona ukuthi bengibukela. Very nice this one. Mama zikunjani? Ngiyaphila unjani? Efonini uzaningi. Yo angazi shame. Bekumnandi eGreat Town sinawe. Bomngobami base Great Town nabase Newcastle. Qinisa ningenzele lona ngeweekend ngifika kunina. Shembe. Shembe. Ningadinwa yimina ngokuzayo madoda. Ngaphandle kwenu yehlika nokwanda o yafika nokata oh yehlika nokwanda sengikhona yafika nokwatape yindoda hey izika zamambo sezikhona. Yebo phela. Ave ngikuthanda Nkosi yami, ngicela ufike phela kumemolo wami ngoDisemba. NgoDisemba ngizobe ngisekhaya. Sisi ngempela ngempela. Akwenza ube live sengiyolala. Lala phela ngibone, ufuna uzolala. Engolela ufika nini? Engolela khona into enginiplanele yona bangani bami. Inkinga angazi noma nizoyiseka yini lento le. But khona into engihlanganisele yona bafana bakithi. Ave mnandi ingoma yakho nomzukulu wezami ngiyabonga mngomu. Lethe account ngikuthi qhu ngo-700. Thatha leyo 700 uphonse lapha emavotini mngani wami. Ngoba uma uletha la kumina thenga ama-purity iphelile yokugcina le. Uye lapha nje kuma-post ami ngipostile. Ngipostile ukuthi kuvotwa kanjani. Ufike nje uthi wuhlululu laphaya. Akodwa ngomfethu ayi sokubona Friday la esinema. Lalela lapha ngo-Friday. Lapha laphayana. Oh my God, I can't type in Zulu, but I joined Amajit because of your content. Ah, usithandwa sami ngiyabonga. Hawu shembe khane ngikhumbula ukubhukha manje Jesu. Engathi ungafika kuthiwa sekugcwele. La ngangazi bungabhukhi ngani. Cela nibhukhe bangu. Kwami angifuni leno toyitoya lapha esangweni sekuthiwa ngeni ngoba nibhukhile. Yazini? Ngokhala inyembezi eziyiphinki ngalo langa nobona kahle. SingamaXhosa siyakuthanda. Ndiyanithanda nami. Uzayine Joburg. I don't know. Ngizonasa mase ngidla. Ave ngikuthanda wezamama uNkulunkulu akubusise. Amen. Ngiyabonga sisi Sne. Izoba khona festival next year yebo. Cela ushade nonto encane. Hawu nina. Ungashada nosisi wakho wena. Umbuzo uthi ungashada yini usushadile. Ungashada yini nodade wenu? Noma uma ukuthi intombazane esho njalo, ungashada nobhuti wakho wena. Uyamazi Natasha sisi wami lo cula kamnandi lo iy'kanye zokusa. Locula kamnandi. UNatasha ingane yami. Ingane yami. Uzahamba usangikweleta njalo. Ngikukweletani Madam B? Ngikukweletani mama? Cha unemali zami 700 700 bengogxuma uhafu. Anginayo imali mko. Ngithi sengisho ukuthi akenze njani. Ibhesi kathula eceleni uzwakala undonda. Awufunda ukuthula mashasha. Mhlawumbe wena nje Ha oh, hayi yazi. Sekuzwakala ngawe nje ubhodla la. Kunendoda engiyigwinyileyo ushuthi. Hawu. Hayibo mina ngisayingane ngangibizwa umama nebhesi. Kuncane lokhu. Awusemuhle zami mina ngiyakuthanda shem. Ngibekela ku ngiyabonga mngani wami. Kancane. Amagcino kababa ezintombini ungiculela. Ngikuculela Friday. Amagcino kababa yes. Okay. Akuve ngimthanda umtshela uthanda ba uthuli. Hayibo. Mashasha. Ngithanda ukufa-ke loyo. Waha. Thathe Thola ukuthi mina. akasho usho mina. Thatha noma akusho wena nami ngiyamthanda. Hey Nicole, kade sidlulile wena sikhuluma ngothuli la. Thanda wena nami ngiyamthanda. Uzaye nemtuba uyangiziba. Anginzibi, ama message angenawe maningi ngingawaboni amanye. Angazi ngizoza nemtuba. Ama like amancane kanje ku live wami. 38.6k ayi kahleni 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 ungenzela phansi. Enzani kangcono. Ngicela 100k lapha kuma likes. Tap lapha iscreen. Double tap iscreen lapho. Ngifuna ukubona ukuthi inhliziyo eyibovu lokho ayinyukile la. Sayobhabhasisa. Congratulations on your new apartment suite. Thank you, Mama. Hear me we baba, hear me you God. Hear me we baba. Hear me you God. Ngizoyihlabela inkomo entabeni. Hear you. 100k uzothola la wawufunda khona. Fezela amakhubo. Ngicela ungaphumi la kulo live khona uzobe singawufunda 100k ngangizothola la. Uzothi ngcono. Ngifuna musuwutholile, musuwubonile 100k ubeke isandla sakhe esifubeni ka left. Uthi mina ngiyaphapha ngiphaphela uzamamba kube ngingamazi. Usho kakhulu mususho lokho. Uze futhi bhuti. Uze futhi bhuti. Shayela. Ngumkhize mina. For this K. Ay bangani bami ay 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 ay. Ngicela nisale senenzela lo phaphile le wathi 200k ngizothola la ngawufunda khona. Ngicela nisale senenzela yena ngoba uyangiphaphela. I-matric lasembo bhanyabhanya ophi sejabula ukumbona abakhize. Ukhona nkosi yami ubhanyabhanya isikole simbambe ngamawashi ngiyibhadi. Simbambe ngamawashi ngiyibhadi kodwa uzobe khona pha. Kokazolonke uzovela nakhona masihamba. Hey, Mashasha. Take over. Take over sis. Hayi bo. Take over sis. Uyasazi kahle lo. Ubani ubani ke manje ke wena uphi uphi? Eh Angafuni simmoshele ubusuku. 58K. Ay, bangani bami. Ay, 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 ay. Angafuni simmoshele ubusuku. Uya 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 uyangidelela lo muntu lo. Inkinga ngikulive. And ngihlonipha abangani bami. All the best dadewethu wena wasembo. Ngiyabonga Max. Unjani? Ngiyafisa ukubona ngokubona ntombi enhle. Oh, uzongibona. Ungasihlanyelwe naphuma kulo live. Kuyena bangani bami, kuyena. Sombona sombona. Wamuhle president amatshitshi ngawo kamngani wami. Ndicela i-festival next year ize eCape Town. Kodwa mngo. Manje lo bhuti siyamyeka. Hayi myekeni bangani bami. Myekeni myekeni. Mnikezeni lo 100K nje asale sebuthi ukuthi ngawufunda phi njengoba ethe ngizothwala ngawufunda khona. Sithanda sethu siyi-country. Oh ngobami. Hayi mngo. Akuma gift akuma gift elokhuza. Sekweni. Myekeni bango. Asimzibi. Unyazi luphelele ngiyabonga ngama-gift mngowami. Xolile Mngoma. Ngiyabonga. Oh Mngoma ezulu. Ama-gift sithandwa. Akalesi location lo bhuti sixoxa naye man to man. Bye guys. Isikole kusasa. Bye mngo. Ulale kahle. Kahle nje ukuzenza. Ngazosinyanyisa. Ngithe myekeni Nkosi yami. Uzibhorekele bandla. Connectisiwe futhi le khona. Ngiyambona umuntu okhuluma edasi lomconnect. Akasabona. Akasabona nangohashi. Ubuya nini eDondotha? Yazi kwakufanele ngibuye eDondotha this year ngo end of August. Akazi kwabe kwenzakalani. Kodwa ngisazobuya. Cela nje uzongithathela la ekhaya ingane emhle uze semhlangeni la uhamba khona wena. Zihlala kephi nendawo engathi akeni mko? Besikhuluma ngayo no rooms wami izolo ave ne voice emnandi sisi. Hawu ngiyabonga ndoda. Athi ngi double tap ngizolala masifika 100. Ayikare. Asilali. Sezihamba nhle nasebusuku ulale kahle. Ngiyabonga sithanda sami ulale kahle nawe. Ngizothola ngokukhululeka. Awu ngiphole kakhulu ngiyanazi nini. Siyakucela enkandla. Kahle kahle ningicela yonke indawo. Ngivele nje nilikhiphe nje libe kanye ukuthi siyakucela emhlabeni yonke indawo. Ivele nje iqonde lento le. Kwangabe ngithi South Africa manje naseSwazini. Akuvele ukuthi nje emhlabeni ngiyacelakala mase siyayilungisa le ndaba leya lethole. Sibonisa siqala la siza la siza la siza la. 92. What's something you Asheshe wanted to do liyaphela but idatha never had a lalo chance muntu lo to? ethi 100K nje Yini? Zamambo ngizokubika manje ekhaya. Bantu base basemthwalume. Ubhuti wami uvule Indawo kadokotela laphaya. Anigule phela bangoni phansi noma i-flu. Niye laphaya kadokotela wasekhaya. Ngiyaqala ukufisa ukuthi abantu baphathwe umkhuhlane kanje. Ngisho ungaqhuzuka ungaziklini uhambe kadokotela uthi nje futhi uma usuxhuka. Awu no 100k. Ayibo. Ufike usuxhuka ustock angazi kwenzakaleni. Lapha emthwalume. 100k pu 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 uplo animbize aningi-check-ele nisaphefumula yini u-100k ngiwuthole lana-ke ngawufunda la angithi sengizothola la ngawufunda khona nawu usaphefumuloni aningi-check-ele nisa-right yini Buzani umfana bakithi azobe sinabalekha kangaka. Hayi fithi. Now 100k. Limtshela ngithi happy birthday. Happy birthday again. And okunye angakunaka ngasudlulile kulo 100k anganombonile yini umnakise. Mfethu ikhona enye ipurisi lapho. Ngibona manje ngilole indaba le purity. Kodwa ngathi bese kusele yodwa nje. Bye bye mamas. Bye bye ntombi enhle my darling. Angisakwazi. Ngicela i-hour Friday. Kushuthi ubhuti Lungelo Hlongwane nje befuna i-hour ufuna ukuhamba kujulwe ngisho iy'nzipho ngoba hhayi mekhona lapho bhuti stage wemalowa heyi ngithi mina lo heyi bese ngizosho ukuthi iyabheda umuntu ongiphoste ngenza leyo nto angiyithandi Ave ngikusaba mase ngikubona esigodlweni emashobeni. Angabe ngisuke senisabani bangonjwa ngihlezi ngihlekela ubala nje mina nkosi yami. Ave ngihleka ngisuke ngizama ukuthi ningangisabi. Kodwa ningisaba khona kunjalo. Bona inzipho zami phela. Niyavuma ngibe nje? Cha ningavumi ngami. Ndiwela lapho sithona sami ngazi ngingathini nkosi yami ngiyabonga mko. Friday girl, Friday ndoda. Komnandi ukuba nawe sezamamba kuyathwathi lasishuduthi ngiyabonga mngoma yabo uma senisho indawo eningazi kuzona ayi into eseveze mina ngambona la mashasha isho phambi obhala phela nawe kwakumnandi ukuba nami esaluni yini manje ave ubheda wena We mame. we mame we mame Uphi kanti ubhuti ka-hundred K othe uzothola la ufunda khona kavele ngikhonzele kuyena. Hello Elihle Ndlovu. Ngayifaki i-makeup sezambuhle ngijula kakhulu mngani wami. Mina ngitshelwa kanye ekhempini nje ngizobe nginje. Kwamnandi ukuba naye mngo. Ngiyabonga mngo wami. Cela ukubona kanye zokuhle mhla kanye zokusa mhla 7 ave siyithanda. Khululekani nizoyibona. Bengicela ube live Friday sizama please for thina sobe singekho siyacela. Yabazi umathola abacula ingane zami la. Friday lo live wena angazi ngizowuthini ngapha nami ngizobe ngibhizi but ngizona ngizona khali plan. I saw you at Grey Town umuhle. Ngiyabonga mngani wami. Avura siswethu ngiyabonga Gcwabe. Uhlala kuphi mawami? Hlala kwami. Uzoza nehlohloyi mase ngibiziwe ngikuthanda into engapheli kuthanda nami. Akala ake lilaleke le security liyimina-ke manje lale kahle mngo ezamamba lo mngo bayavela oleke bami uyangiziba kodwa o angikuzibi mngo nisuke nibhale kanye kanye ukuthi grrr bese ngibona labo nalapho bayavela olike bakho mngani wami ngiyabonga andiswa kade bekubuza Oh hey. Izobe isefoleni icamp sisichabo dala izobe ise Mlazisi nema W. Ngisacela uboma wami nguyena. Oh, manje nonke senilokhu nithi uyangiziba, uyangiziba. Khona ngizoloke ngitshela nga one by one ukuthi hhayi angikuzibi, ama-message angene kanye kanye. Niyaxaphazana nina keke. Benitholile ithuba. Mm. Ngicela inamba yakho kumayelana nani kuqalo next year September mngoma. Akuphi uyaya. Oh, eSwatini. Bekumnandi sonke. Hayi eSwatini ngiyabuya lapho nizongibona bangani bami. Unjani? Uyazi ukuthi umuhle kanjani? Ngiyabonga Madludla from Eastern Cape. I love you. Ngiyabonga mngo wami. Cela uze phela ku-festival lapho ehlohliwe ngezi-15 khona la siya khona nabakhizi mhla ka-15 ngonke ngikwazi ukuza ncesi sime ngeqiniso le-cherry ngithi kulowo mvoto enovota lapho. Nize ningisize umoya wami. Uyazi ngiyashada ngenxa yakho. Kanjani? Ungayipheli umemulo wami, sisi wami, please come. Hawu useduze umemulo wakho. Ungimeme. Ngicela udonse ulayini owodwa nje ngaleyo voice. Ngibekela uFriday le voice. Ntombazana ngikuzibi ntombazana, ntombazana, ntombazana. Wakhetha kahle ubaba la. Cela ungiculele ingoma ethi yami webaba iyogana. Amashikelele oveze ozamambo bawu-3. Abekho ozamambo. Basesikoleni khona oyedwa la. Yakhumbula sile mzinyathi esixebheni. Isho ngisakhumbula. Sitheleke ngasikhathini Friday mgo. Usikisi. Kumele ushaye ulapha kulayini okuyohlola. Cela camp lamatshitshi. Oh Jesus, siyabaleka le comment. We angisayiboni. Forever lesomdala ebandla. Ngiyawuzonda umatric ncese sithando sami. Ngitshela mawuta eSwatini ngikubekele imbuti nesikhali nelibovu. Into engizoyifunda wona isiSwati ngoba yasengizothi la ngiyanithanda. Ngizokutshela ngoma ngize. Kumathi ngiyamola mngoma. Laba bangala kwaJune nje ningimeme niqinise. Ubona elinye iwele lakho. Eyi angilazi lenzani laphaya. Kodwa khona oyedwa la abawuthiwa abekho. Uze ungawi nje shembe njengoba sengifaka 1000 noma ukugcina wemame. Wemame ungenile umphathi la wemame. Fakani madoda ukuthi ngibene noma ngingawini kulele kunini. From your status now I'm here. Sawubona mngo. Hello mngo wami. Hello mngo wami. Singathola kanjani sisi into engajabulisa ifike. DM mngo. Uzokuphendula Andiswa nge-DM kule account um-DM ukhona Andiswa uzoyenza into right. Ayibona le Friday. Bhelekazi ntombi ngithi nakuwo Friday ntombi. Mamkhize sawubona Mntungwa. Hi Sister Mambo, just wanted to ask if do you pay for ukungena? Yes mama. Cela WhatsApp inamba lokuyiposta usho ukuthi ucela ukubhuka ispace sakho. Izokusiza. Sawubona dadewethu, sawubona Gcwabe. Zamamba Gcwabe, suku oluhle. Ngiyalithanda igama la suku oluhle. Suku oluhle. Manje nasekhaya akekho ba nengane ngiqembe ingane yakhe ngizwe usuku oluhle. Ngivote ngo-1000 nami ngibele iqiniso lithi. Ah, mina nje ngawubona ke imiphumela angiyithembi imibhalo kakhulu. Nangu sisi wako-wallpaper yami. Ngiyabonga mngani wami. Hello mngohle nozamambo wami la akalele. Balalele ngani uzamambo kusuku? Ngabe igama lami ave lilihle igama lakho usuku oluhle ngiyalithanda. Manje noma shasha bavelaphi? Awube nengane ngifuna ukuyiqamba. We mame. We mame. Ngibulale. Elubuya uzongibulala. Bafethu. Awu usungakhala kangaka amashasha. Ingane nje. Usuncinci uba mother of two nje kanye nje dlule. Ngawu kahle bo. Awungeke. Into ey'ncane. We mame. We mame. Ngede le bawuthi. Awu usunqena ukuba nengane nje sibili bo mother of two kuphela. Awu kahle Yilo bo mzalo mashasha. yivila. Awu uzalele mina nje ngiqamba ingane ekudluli. Ngithe abayithathele Hello mina sisi lapha, 14 lo. bekhona oyedwa Hello kuphela. 14 my 14. 14 years kasisi sawubona nani. Uzongilanda ngizohlala nawe ngiyeza. Ngoxa ngixoshe bonke laba bantu abalendlela banamakhanda amakhulu. Sawubona Zamambo, sawubona Nonto. Ungayeki ngibambe ungisondeze eduze khuluma kimi emadlebeni yami ngitshela ukuthi uyangithanda ngicela ukuzwa ngawe angisafuni ukuzwa omunye umuntu cela amadlebe ami ahlale kuwe ngivele ngizwe ngawe. Makhoza enza njalo ndoda lapha enza njalo ndoda enzani nonke madoda. Eish. Kambe kuvotwa kanjani vele? Ubhala ukuthi Zamambo Mkhize. Uthumele ku 3352. Sende noma ngabe kangaphi. Uloku uthumela nje uloku uloku uma niphonse nje. Kwaye manje nje niphonsani madoda. Eyi. Sengimbeka. Ya asifiki laphayana laphayana ubala ubhale kanjalo kambe im imthabo. Sawubona mamazi camp kazwelonke. Ngihlanganise necamp kahlala ngentombini. No my darling. My one and only role model. Hi Nobuhle. Sawubona Zamambo ucela ucule ngizoculela mngani wami. Angiyazi into engiyenza noma ngizokule ngisale ngibamba ngezansi. Usale khethekile inkabi yami. Sengidiyemile dadewethu. Okay, aphiwe ngizobheka. Abike inhliziyo yami masucula le ngoma ethi iphe yami we baba. Kuyaganeka ni madoda nayithanda ngayo le ngoma yomgani. Cela ungishele phathi yami ethi Juice lapha kusini. Oh, i-choice yethu hayi juice. Chomi. Kodwa sicela ungishele le phathi yami ethi i-juice yethu lapha kuSminoff. I-choice madoda. Awuqasa sakwilove ka-issue for the first time. Hello mngor. Ngiyafisa ukubona one day sizama izobonana mngani wami wena wasemba. Diesel molo. Wezahamba ndoda angidlali la. Ayi asidlali vele la. Hayibo. Webheleka sakudlalwa la. Bayosisola sibe siya khona. Bayosisola sibe siya khona. Uphela mashasha? Abo mashasha mhlaba kutshontsha uyoye ukuhamba la endlini ngo-12. Ngoba ngazibona ukuthi le khaya khona iyimbungulu. Ngiyavele ngithi nje ngithathe bhuti ayikabi. Singaxabani. Ngithathe ngesineke. Ngithi siyezimbali. Noma siyosebenza siye kabafana i-choice yethu. Abafana sibayeki. Engingabayeki ngempela-ke abafana nje. Angimashasha ekhaya. Uze futhi bhuti angikutsheli mhlawumbe indaba yanyaka ozayo. Wesizoqala kuba neminyaka ukuthatha ingane. Ku-15 years. Bona 15 ngosho kanjani? U-15. 15 years. Mashasha ngicongcobisa umlomo wami. Ngathi uzothi ah je. Ah eh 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 Buka nje Mashasha intokazi engakanani. Ey yabona wena. Bagcinele umaphara ney'ngovolo. Aqinile bani? Ngiyacabangani. Yazi intombi yami akankhizi ibukela kuyena sengicabanga noku-eda iy'nkomo kulezi ezahamba. Nkosi yami ngiyabonga ayiphathe kahle udadewethu. Sicela ukubona ukubonani mama. Sengikuthandela nokuthi awuyitsheli zami. Ngiyabonga Khwezi. Indlela into oyenzayo yokukhuthaza intsha ukuba iziphathe kahle. Ngiyabonga kakhulu. Hayi Mabongi, ngaze ngafisa ukumbona uMashasha. Yazi kanjani? Ngisesheni lapho ubhala ukuthi Mashasha une-flag le South Africa. Nimfollow umngani wami mase niyamsupport nenzeke namakhanda ney'nkophe. Qala umuntu esilisa lo. Hayi hayi Mashasha. Angibheki. Mina angibheki la mekukuthi uma ngifunda i-comment umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Akaziveze. Oh mko ngoba ngize ngimemeze. Nje. Akaziveze. Ibhodi yakhe. Chomi uthi umngona. Uzamemeze ngelikhulu iqolo athi juices lapha kwi-choice. Hayi. Othi ngiboya izothini? Nithi siyezimbali. Noma siyosebenza siye kabafana ijuice yethu. Ngeke kulunge. Eh ngiyanithanda mina bafethu ngeke. Yo. Ngiyaqala ukufisa ukuba lipstick kanje. Awu kodwa ngobese ebusuku kangaka yini inkinga yakho? Hayi. Sesifike kanjani? Ngikuthanda kakhulu mase uthi ungeke ngibambe ngivele ngibone le ntombazane engathi isengicula. Awu shembe. Hey. Ngisale kahle. Ngisayoklina. Uyoklina? Ngizokushaya wena. Ngesikhathi. Ungayeki ngibambe ungisondeze eduze bukumashasha khuluma kimi emadlebeni yami ngitshela ukuthi uyangithanda ngicela ukuzwa ngawe House. angisafuni ukuzwa omunye umuntu Stage. Phela amadleba. Mashasha yazi uma ungayimisela ngabe egida ngoma. Ngiyacela bandla. Unyawo. Hlezi sibukele wena la endlini kumanje lo sise ngimzalakalele role model ingane yami ngiyabonga. Amuhle Mgo, thank you Mgo. Cela ukubona sezamamba ukuthi uma ngifuna ukujoyina inkanyezi yokusa ngiyenza njani. Kuzojoyina ngoJanuary sonenzela ngizonenzela ividiyo ngipost mase kujoyina. Zobe sikhona MUT njalo. Wozani madoda eyami yogana. Eyami yogana we baba. Eyami yogana. Eyami we baba. Installation amashasha. Ayike amashasha ke. Ayike amashasha ke khohle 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 khohle. Khohle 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 khohle. Khohlwa ke libala ke. Ngiyambongela. Siyigoli. Wozani madoda, dilikani lapha eGoli. Kunakele eThekwini ngolesihlanu. Wena uyanginyanyisa into njalo ebusuku la uyahamba. Kanti next time ngizofika nelo nesikhwama esingakanani. Mina ngilo nje kodwa ngiyakuthanda wena mfethu. Wema. Ngifuna umangale. Yazi unesithamba nginqanda ukwenza ube ku-Thursday. Uvela uThursday. Ngcono. Hawu, kanti angazi. Uma sizongi-install. Yebo. Installation i-clean. So installation yakhe i-clean my friend. Ifana nonikazi. We kunconya isilima. Sesenze njalo kumashasha. Mama. Uyena lo onamehlo amahle ngathi angathalela. Uyena ngicela nimfollow umngani wami. Usayalala lawo mehlo. Uyena lona amabhelu into engathalele. Insumansumane leyo. Nayo ingoma engiyithandayo entombini. Engomeni nje ikhona. Futhi angifuni lidwe mina ngifuna ukuyibhekhela nje khona ngizoyi-enjoya kahle. Umina wangitshela ubaba. Buka nje mashasha wenza mnandi kanjani. Angazi awuphapha wenzani layela abafana. Umaphara nje. Umina wangitshela ubaba. Siphelezele? Yabona bangani bami casi phezulu mashasha siyami. Ntsuma ntsuma. Hele. Samambo njani? Please read my message. Malini ukuqasha as MC for members wami ngoDecember. Ungi-DM mama. Sokhuluma. No, ngikhuluma nabangani bami la. Ulale kahle mamkhizi. Good night darling. Mashasha sicela umveze. Hayibo. Sengibuyile bangani bami. Kophezulu mashasha. Good night ungakhohlwa ukungiphupha. Ziyangihlola into zo-DM sisi ngiyaphuza mama. Ungena ish ngicabanga ngoku-DM mina. Zama please read my inbox cause sidinga ukwazi fisa uhlabisa. Okay, uma ngiqeda la ngizobheka ama-DM yenu babo. Jiji le country. Hi Sandy Mzimela. Good night. Khuze sesifikile ku-150k. Ngiyabonga bangani bami. Uphi lowaya? Lowaya, lowaya. Inhliziyo yeshaya amawolololo. Inkinga ngazi ngihelelana. Amnandi la makeke? Ake siwazame. Sawubona ma umuhle ngimlekhile njalo. Ngiyabonga amakhathi. Amakhathi omakhathini. Omakhathidi. Hi mama. Yebo Mkhize. Yeah, baf. Ukahle Mkhize. Yes. Yes. Nkosi baba wami namhlanje. Ngikhona. Iy'khathi zakhe zikhulile phela manje seyishayile. Akancane ukufona nje kayilalela. Amfone nje athi kayilalela. Ngiyayibonga i-technology shame engenze ngaxhumana ngakhona ukuxhumana nawe. Much love sister mama. Ngiyabonga mngani wami. Ngiyakuthanda nami. Manje uyakhala yini? No, amehlo amahlezi ekukora two mina. Hlezi ngilindele nje ukukhala. Uphi unekholo ukhona ungale ekhishini. Cela usiculele leso sithombe usiphongo shame ngo-Friday. Awu standard-ke. Akukho vele okunye. Yo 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 yo. Oh, i-makeup lo sisi yemfana ye-ghost ngiyamazi. Cela ufike. Ephethe mama uzongilekelela sikhiphe intombi. Never forget this formula. Ezivele endlini ngoba engekho amakhemp. Ungimeme mngongo ngizoza. Sizolungisa leso simo. Makhoza ngicela ubufakazi bento okhuluma ngayo. Ngeke. Ngeke ngeke. Nasenhliziyo ngiyakuthanda kodwa mambo ngifisa ukukubona uyaphila kodwa ngiyaphila mgo. Uthini lona? Ngifisa ukuqabula ngomlomo omuhle kanje mina. Silima. Thi blog cabanga udoti. Wezamambo sithi amangema omuhle intani ngikhalisa wona manisho njalo we Ezamambo sithi la sithi awu ngikhale into esuke izolandela lapho kusokuphuma konyembezi. Akuma-gift, akuma-gift bafana bami. Sawubona ngane yami enhle, sawubona mangema. Maxwabe ngiyabonga mngo. Lapho nami ngiyacula la. Cula chomi. Sibelandelana. Uloli-ke lo sisi. Angisisi lo but I love you so much ngo. Ngiyabonga mngani wami umsuthu. Bezihamba mina sengiyitshitshi. Usuyitshitshi? Kade uyini? Hayibo, kushaya wena. Hawu sizama mba umuntu ukhaladi namhlanje. Oza la. Ngeke phela abangani bami belokhu bebizana nawe la. Woza, come this side. Kunini mbhembe mbuzi? Awe ma kulo live namhlanje sivakashelwe yilima ukuthi ngiblock nalokhuluma inyongo. Silima kabi wena. Amuhle ngathi ngeke ulale. Kanti nginqela ukungalali mina ngizilayele ngo-4. Impilo yami nje ayinqeni ukuvula ime kanjalo. Yazi ngendlela engikuthanda ngayo dadewethu ngiyabonga Gcwabe. Sawubona Khawezela. Can you please check your DMs? Okay, ngizobheka. Mina zamambo ngenza ngifuna ukuba yitshitshi. Umngane wami wayebhubhudla. Umfana, ncese mngane wami. Amaphara angasili ilima nje oh. Kho umuntu ovele abhale into nje ubona engathi nengqondo yakhe ayisebenzi. Uzokuthumela lapha ku-inbox ngi-serious njalo. Ngizobheka nami ngi-serious. Woza mngani wami bazokubona abangani bami. Abashayela umucona. Amandla. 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 Hambile. Lembo lokhalada ngithi. Funa lenye. Ngiyakuthanda ke mamkhize mfethu ngiyabonga mgo. Sawubona mgo Highland. Ngo usizwe indaba Amanda Mkhize Eyi Nkosi yami. ngizwile ndoda. Ngizwile Awutshela bona ndoda. bakusiza ukuthi Kodwa ngisayizwe kancane. Ya, ngizwile yona ibuhlungu indaba Amanda. Ibuhlungu shame. Shwelele uyandisinda. Ndazithanda ingoma zakho sis. Angithandi xana kuthandana. Yo, ngiyabonga mngo wami. Khona amagama engawazi uwafunda. Ngiyawafunda ngazi achaza ukuthini amanye awo. But amanye ngiyawazi. Magcwabe sisimolo sinesifiso. Bangakithi wena wase-refuse. So, ngiyabonga mngo. Hello, hi Mankosi. Hey Mankosi, kini ninoduma ave ithanda ukushaya. Abantu baNkosi ngiyabasaba uduma nje akathi kusasa. Ubona sinangabi. Yo, yaduma generator. It's okay. Ngeke ngilale la sengicabangile. Ngivuswa ikhala kamngane wami ngo-4 ithi grrrr. Ulale kahle mamkhisi ngiyabonga nawe ulale kahle. ngizowaphuza amaphilisi sisi. Kade Nesikazwe lonke molo. Hayi manje phela. Khala ngokuhle bakho MaMkhize, ngiyabonga mngowami. Manje wangihlinela. Phuza amaphilisi wena. We. Ngeke, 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 khehla ngeke. Hayibo. Hayibo. Wena. We ngeke. Ah, ngamane ngihlale phansi. Ivele isho la, leyakwethu. Uthi grrr. Mm. Mase zoyidothi landela. Uzawu-two. Khonzolala futhi. Nazo sigize phela hamba. Hayibo. Okumnandi ngiyasinela. Sawubona nje, ngicela nje ikhempe Soweto. Okay mngoma. Ngakubona emhlanga. Phakathi kwe and Kristu. Waphendula ngokukhulu uba nothando, injabulo kimi. Ngiyabonga mngowami. Yabo ngicela ungilekelele. Yime ngazikhethela le ndlela. Ye mina ngabashiya bakwethu. So kusushada ke bese ngicela lo ngoma. Khale futhi ngenza sure ukuthi ngiye kungakhalanga. Oh, love. Esazekhala. Awu uzobecula nje usisi. Delicious plug please. Cela usearche uMashasha. Une i-handle yakhe ine-flag lase South Africa igcineni. Usebenzele etani ku-Russell opposite nase Louis e-Beauty Hair Salon. Yebo amaphilisi aphuzayo sise-sinus khona. Uphuza ama-allergics. Ne-sanitary iyasiza ukuthi angiyithandi. Ne-sanitary usuyasiza kodwa akayithandi. Umuhle shame, nani nibahle bangani bami. Sandiswa both kungena ngemali noma ngena amathikithi, kungena ngemali othenga ngayo ithikithi, shuthi ngena ngemali nangethikithi, angazi ngizothini kodwa kusalayo 50 rand. Ngilapha kuwe ngezinhloso ezinhle. Jesu. Ngiyabonga mngani wami. Ubiza igama lami. Zizwe, zizwe, zizwe. Hi Zizwe. Le? I-iPhone. Oh, uyabukisa. I know bengibuza. Bangani bami. Kade ngifelwe ifoni. Ifoni ebengiyiphethe. Ngizonikhomba kodwa ngeke ngintshothe yabanga. Suqalile. Thula. Hawu usuzivele. Bazo Hayi. Bopha umunyembe usinus. Bukani. Bukani la. Bukani. Into nje. Lapho kuvele. Ncese phela nawe ntini. Ngizi ngiyayithinta ivele ithule isiduma kwabo. Hayi hayi hayi. Ngithi ngibheka ama-emoji awaphele ngithi Nkulunkulu wami. Ngicela ningithengele ifoni baphethe uma nithola ithuba. Uzobe ukhona nomkhehlo wamaZulu. Mashasha ulokhu nje usibahle ngayenza lento. Le ngeke aze ayenze but lo okunye angakwenza. I-airbrush ngathi akayithenge. Uzobe ukhona umkhehlo wamaZungu. Oh darling. Nishe lapha kuthando lethu ngo siyabonga mngo wami. Yeah. Kunzima kunzima ukulontuza into emfishane. Ngiyasaba uku-accept ama-request ebusuku. Ngenxa yesimo esaye sangehlela umngo ngake ngabaxoxela. Manje ayi ayi. Awunga accept abantu abanama-followers. Awuthatha ngene ama-followers awo. Ingakho angithi as a moderator khona ngizokwazi ukuthi wena. Hi Thoba. Phakathi emolweni. Wena uphatha ifoni bani manje? Ayo nami kaze langibhedela. Kodwa hayi bengihlukumeza kakhulu le phone. Kodwa betholakala amagenge. Bengitholakala Mkhize futhi ungisize kakhulu. Ukuthi nje kube ungikhumbuza usakuyona yami. Ayibo. Awushaya imkhonto kancane. Hey, imkhonto. Bheka ke lapho wena. Imkhonto. Ehhe. Hawu imkhonto. Imkhonto. Hey, nkonyane kandaba. We nkonyane kandaba. Hayi we nkonyane kandaba. Hey nkonyane. Hey imkhonto. Imkhonto. Hayi. Cula kakhulu Mkhize. Ngiyabonga. Amkhize ucula mnandi ngiyabonga mwo. Sisi siyacela wenzele ingane zethu ezi under 16 years i-day camp or event, trust me kuyogcwala. Aw, say no more. Shokozwayo. Noma yini efunwa yinini mina ngonenzela. Ask and you shall receive. Azothi umudele sisi. Mama Mkhize ngisakuthanda. Ngobani? Hayibo. Hayibo. Ubusuku kangaka. Nangu umngoye ngala. Mashwa. Yini manje mkongo seni? Hayibo. Esho ukuthi sekumele ngiqale ukuthi ngibuka kuliphi isayidi kuleyo. Hayi bo phela ubuka mina. Ngokho ngalo. Yini wena unani kanti awubuki? Ungibukani? Ukubuka ubuso. Lento ukuthi wafunda kakhulu. Wayihlanu kakhulu. Hawu. Ave ungibuki nje. Ungazobhedela ingane wena. Mbuke ekhaladi mbuke. Angisahaleli. Akasabukeki? Bora ubuso bakhe. Ngiyahleka mina. Whoever did your installation uyibhoza uMashasha ngiyambongela. Sasha. No ngisho ukhaladi ngithi ngiyamthanda like angisakuthandi ko. Oh, ngiyakuthola. We mame. Singakhohlwa ukuvota bo. We mama. Nangu magwamande singakhohlwa ukuvota. Canvot, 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 canvot. Sengicabanga ukuyokuthengela ifoni manje. Million ngiyacela bandla ngicela ungangihluphi mfethu. Ngiyacela mfethu. Cela. Sacela ungitshela ukuthi uyangithanda mamkhize. Yeyi, sengicela ngibheke kuqala. Ye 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 this list ah ye Votani, votani, votani. Votani. Uthani bashilakayo. Votani. SMS Samambo Mkhize to 33352. Oh. SMS is a charge at 150. Batshela. SMS Zamamba Mkhize to 3352. SMS is a 150. Bangako 3. Bashilakayo. About 303 mase kubo 52. Oh, 33352. okay. Zamambo Mkhize no capital Z no capital M. Okay. Vota ngani? Ungavota ngisho ka 1000 naka 2000 naka 3000 uloku uvotile nje as much as you can. Okay. Siyanicela. Siyabonga futhi ngokuthi nizovota. Okay. Hayi siyabonga. Khulumela ikhaladi madoda. Bayona ngesilungu lanti kulunge bona onekholi lapho. Wayo nice hamba ngicela ukubona kahle. Udlalisa kancane. We baba ngizodlalisa kanjani ngibambe nefoni? Kodwa ish kade sengilele nangazi. Ikhona ivideo engiyipostile kodwa manje yasebusuku. Ya manje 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 ngiqeda kwenza la. Hambe check chomi ngiyabonga. Obviously umatshelele kube kodwa ngiyakucela. Ungangiculeli Nicole, sicela amashiwelele. Ikepha gcina uyibhekile wena into. Singomngo. Usiculela amashiwelele. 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 Ushi, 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 ushi. Uyangise. Ishu. And yabona sekusho ushi. Ngiyeza ke bana nithi ushi. Nami lo gqagqagqave ngo. Ushi, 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 ushi. Isu. Mame. Cela good luck. Ngiyofunda sis. Good luck my darling. Good luck. Ye. Sawubona sisi wethu. Cela ukubuza ukuthi kwi-camp lena mhla ka-7 uyakwazi ukugqoka u-blue and white. Cha mama, sicela ugqoke u-all white khona uzofana nabanye. Inhloso ukuthi sifaneni kungabe khona ozohluka komunye, kungabe khona ozoba ngcono kunomunye. Ngakho ngithe nobuhlalu ngiyabonga cause khona abanobuhlalu obuthile abanye abanabo. Ngakho nje nje sketi nevesti mbadada namathele kuphela. Ngumhlophe. Khona sizofanana. Che mani Chris Messi. Hello mama. Hi Mgo. Kodwa mamkhize ngothola isikhathi ngicela ungitexte ku-inbox. Ngikutexte ngithini nje mbhema ungitshela. Wamuhle Mangundezi ngiyakuthanda mina ngiyabonga masozabe. Asilaleni ugesi uyahamba ngo-12. Uyaphi ugesi ngo-12? Nkosi yami Eh siyakuthanda dade ngiyabonga Mgo. Sawubona Mgo. Hi. Unjani emakoti ngiyaphila. 29 Kodwa ngizobe ngilayo mina ngoba akuphumeki phela la. Alala Mgo. Into azokwenzeka kuzozela mina la and uma ngazela hawu ngeke ngithi kusasa mina ngizonishiya. I'm Tswana and I love you so much. I love you too Mgo. Sawubona Khabazela, sawubona Gcwabe. Oh, bisendelwe wena Chomlini. Ngitshela ukuthi ubuyisende kwi-group yethu. No, usendelwe mina. Cishe wayemcimbini ongavumenyiwe Yey. uma ngibona isimemo sami. Yey, cishe nje ngahamba ngabhala ekhaya ukuthi Simile angikho. ngamavoti wedade. Akube njalo madoda. Azi nina mina. And into engichaza ukuthi manje nisazivotela nina ngingakasho lutho mina kunini. Shuthi uma engakhuluma. Akube njalo madoda. Awusemhle and you're so natural and I wonder nge-makeup ke unjani. Ngiyabonga mazwane. Cela ukubuza kunenkinga isiketi masi white sine lining e-orange no dala kunankinga as long as si white. Wamuhle Mangunezi ngiyabonga. Kuvotwa kanjani? Ubhala igama lakho nesibongo njengoba ulibhalile lapho ezamambo. Mase uthumela ku 33352 Zamambo Mkhize uthumele ku 33352 usende noma ngabe kangaka. Ulokuphonsile nje, ulokishilwe nje. Yeah. Ungasawi. Sibala nilali ngane ebusuku. Awu sibala wami eyimeshe. Eh asilele. Sibheke weekend enkulu. Manje kuningi kusibhekile sibala. And akuphumeki ngo. Mani phuma vele live ngizongishaya noba. Run business nje ngifuna ukuphuma. Ningishaya noba. iPad lapho ucheck 150 wami uthi ungenile yini. Mungangenanga anganothi ubani because inumber yakhe lo i-handle yakhe ayibhaliwe igama. Meke ngangawufica 150 lapha soxabana ngikutshela. Mina ngiyijiji and ngiyeza kwi-camp ngeke ngizokushaya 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 wena. Sawubona sis hi Mgo. La sawubona ayanga ngifuna ukubonisa abangani bami ukuthi i-role model yami iphendulile. Sawubona. Excuse me. Endabeni le wenze njani la? Angazi noma ngithuswa lokho. Hayibo. Sawubona ayanga Ntenza. Ngicabanga ukuthi umngcolo kodwa. Hayi ngoba umngcolo. Asithathembi lutho thina manje nikhohle siyithukele thina. Umuhle yazi ngiyabonga Mgo. My angel sawubona Zakhethe. Cela uWhatsApp nawe anginawo WhatsApp. Mamkhize kodwa oh manje oma ka-enze lutho usicabangele kusenzela camp. Ngizonenzela itiyana leni. Ngithe mina ucabanga ukuthi Hayi manje kodwa. Uthi yazi ngiyakona ngokukhulu ukulangazela. Uthini? Ngithe mina mawucabanga ukuthi kulona lonke leli ngisho lekhona izolo. Okay. Usethi yazi ngiyakubona ngokukhulu ukulangazela. Ngoba manje sizobe 150 lo usubheka ka-Capitec. Kwamanje uhlala kuphi Mamkhize? Ngihlala kwami. Hi Mngu, how are you? Hi Mngu, unjani? Ela Leshis Black lusearch uMashasha one-flag lase-South la ku-TikTok, usebenzela edrobheni ku-Russell opposite no-Louis e-Beauty Hair Salon. Ngicela ngiphe umkhuleko, sesilahlekelwe umama. Awuphephisa dadewethu. Ncesi. uNkulunkulu anipholise amanxeba, umama alale ngokuthula. Siyakuthanda. Ave ngithanda umuntu, ngiyakuthanda nami mngu. Awukho 150 wami? Awukho 150 la. Yabona-ke ukuthi alikho igama kule akhawunti yakhe, bese ngizomemezela manje. Webhuti. Uze futhi bhuti, uze futhi bhuti. Uzosikhombisa. Angikutsheli indaba. Ah, ndikho ubona amabhalansi ami-ke manje. Angizange bengibheke 150. Ah, wangayibheka ibhalansi. Angikhumbuli noziqala ngoba. Wehe. Eh, ha ha, uhleka kanjani wena? Ngine-exam usekuseni kodwa ngizolala uma sekuphela ulive. Hayibo! Hayibo, hayibo, hayibo. Uyamthemba kodwa mhlawumbe uyifana no noPorsche. Omunye naye uvele esenzele izimanga nje. Aqhamuka ethi uphasile, uphase kanjani wena? Mhlawumbe nawe unemlingi enjalo. Awuyindawo nje. Angiyindawo vele. Uma nibona ningasebahle, nganibona ningasebahle mama ngenkathi kuyogcotshwa inkosi uZondi. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Ngiyabonga kakhulu sisi. You're welcome dade. Ngakho konke ungenzele kona. Ngithanda umoya wakho sisi, ngiyabonga mngoma. Nzeli. Sawubona mntanami, sawubona mzali. Baba ngiya. She's so dizzy. Aw, indawo ndoni? Indawo yani mngoma? I-choice yethu. Is this... Hey, so you're going to do another event for Machi Festival next year. I really enjoyed it. Yes, Mgo. Ngizokwenza. Ngisacela ungishiyele inamba yakho inbox. Ngiyakhala ngawe. Uzokhale ngamehlo. Ukukhala ngami. Angiphisi ngenamba mina khehla. Nice. Ekhona le 150 ngiyifakile. Oh, shuthi idlekile. Anginayo ke ke nje mina leyo nkinga yokuthi mangena imali idleke. Ingena ihlale. Ngiyawufuna 150 wami. Ayibo, cela ni-check uMashasha, cela ungi-check-ele uMashasha ukuthi u-right yini. And akakazi ukuthi usefile. Kufanele ngabe useshilo. Mfonele ungam-WhatsApp. Yazi zami bekuthanda into engachazeki kuye. Ayi ngiyabonga magwaza. Lapho nami ngiyabhala kusho ukuthi uzolala ekuseni. We maluwa nizwa nina kusho ukuthi ngicela ukubuza ukuthi ama-festival azoba nini futhi Nkosi yami, ngangifisa ukuza. Kuzoshiwo mama sesazi. Wemashasha uma uhambile le ekhaya uyasho ukuthi uhambe kanjani, ungazongijwayela mina. Uthi ukubhalelile message. Ungibhalela kanjani imessage ngibona ngilive ngoba ufuna afonele wena? Ngimazi nami ngakho ngihlezi. Alright Chom, ngiyabonga yezo. Uphu ama uphu Amanda kodwa. Amanda wasekhaya. Ukhona sekhaya. Ufika ngithi ujiya bese ngihamba ngiyakuthembisa. Ngiwudadewabo kaDumazile umbuze ngoNokwanda. Ngikwazi ngaye. Emake ngikubone Nokwanda ukuthi khona Nokwanda kampost mhlambe uyena. Oh, Mashasha sengiyabona ushilo bandla mngowami phela ngibonanga mina. Izithando zami naye phela kodwa siyaphila. Siyaphila. Awukho yena emlazi no. Awuqede ngale camp yakho ngikudinga ngale kwi-inbox, sikudinga emkhambathini wena. Ngidingela ini emkhambathini, ungangi-DM unjani Zamambo? Uzwane ecampini uzwa Friday. Hello sizwe sizwe, hi. Asilaleli manje ku-late. Good night. Usisi we-country mngowami, sawubona Mkhize omuhle, sawubona MaMkhize. We love you, that's why we sacrifice ukubona as our role model kwaZulu. Ngiyabonga mngo. Sacela ungitshela ukuthi kuphi nendawo ngikwami. Awukho yini eMlazi? Cha bo. Hawu ngizonishaya nina. Ngibuza into eyodwa. Hi Zama, can you please support the match for G3? Ah, cela ungi-DM we Sipho sethu. Ungiphe ama details. Noma nje ngingasashuthanga na. Izobe ikephi imashi la eThekwini? Kodwa nongo kwanongoma kodwa ngajabula ukubona. Sophinde sibonane we Aphiwe. Uhlala kuphi nendawo sizamamba? Ngihlala kwami. Good night, good night maqhawe. Enkuphi campaign isemlazi esinema. Hi my friend, long time. Hi friend. Cela ngiphe ama details emashi we Mungo kade ukhuluma ngemashi. Umngolo kade ngisifuna si-check-ile into yakhe, yeah. I think iyona la kayishoyo. Tuku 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 tuku. Ngiyajabula ukuzwa lokho kodwa umuhle kodwa sisi ngiyabonga mngomo. Hayi zamambo we love you lapha eGoli. Ngiyanithanda nami bangani bami baseGoli. Sawubona Aunty Zama. Hello Nana. Eyani no iMarch. I think eyam dadewethu lo wasananda. Awu seduze. I think eyadade u-Amanda Mkhize. Anginayo kodwa ishow. Ngakho ngithi ngicela ngiphe ama-details khona ngizoba ne-show. I'm turning 30 November 3 ngelinye ilanga. Sobonana kodwa bengikuthanda. Ngiyabonga mngo. Waya siyaya eMnambithi. Yephi lapho? Yangibusisa kodwa wena. Hey. Xina-ke manje wena. Mina nawe siyafana ngokubiza o-Q. Eyi mfethu sikhubazekile. Ngihlala kwami. Mandlakhe. Ngizoze ngithini? Bafuna ukuzofola manje la ngathi semfuleni bezoshela angicabangi. I lost my phone before the invite and I was around there by my friend. Shuthi ncese phela sawubona zama usemuhle. Ngiyabonga mko. Ngikuthanda kanjani kube yazi ngiyabonga mngani wami. Azowahlupha bo umathando. Uyambona yini? Uyambona yini? Oyibo. Hayibo, kumele isiqhema sika past 4. Cela uze eGoli vale mgo please. Kwenziwani chomi? Sawubona sizamamba. Hi mgo. Khabazela wami sawubona macebo. Sawubona I'm in love with you and you're beautiful. You have a lot of talent. You also sing nicely. Ngiyabonga. Hlelo luhle enhle. Mamkhize wakithi. Molo. Awutho, yazi ngathi uthini? Mamkhize bakithi. Ah, mngani wami usholoni. Yabona-ke. Yabona-ke. Muhle mami ngiyabonga sinemthembu. Cela ungipost ungiposele i-purity. Ngephepha ngiyihalela. Siphelile nje nami angisanayo bese kusele yodwa. Esisinjani? Ngicela uze W bandla. I love you sis. Ngiyabonga mko. Umuhle bo. Ngiyabonga Lungelo. Ngile kuthanda ngayo sis. Ngiyabonga mko wami. Uma uqeda ubalaphe sacela ungenzela ivideo. Usushini. Yo. Ezenziwe last week Monday Westville Hospital uhamba nomunye usisi. I was sick, couldn't even greet. Awu phephisa dade unjani manje? Sengifuna ukulala mpemu kodwa angideli ukubuka ubuhle mamazi. Ngiyabonga mngo. Cela ulale. Namazinyo amahle bo. Thank you. My love for you. You're one of my role models. Ngiyabonga mngani wami. Uyamazi umancane, umancane wakephi? Amuhle ntombi wonke, ngibonga mkhulu. Njani sisi, angazi noma unolwazi nge-camp kaSukelihle. If unolwazi ngicela ukwazi ukuba isachubeka na. Angazi sithando sami. U-check-e kwi-profile yakhe, ngicabanga ukuthi waphostile ama-details angayo. Ntombi into ye-country, love you MaMkhize, ngiyabonga. Yanda. Usuhleli phansi. Ngihleli phansi phela ngibalekelelwe isayinazi nje beduma isi-generator eduze kwami. Kodwa sengcono manje akusuke. Alex simsizile. Umuva omhlophe, nzalo kaluzalo, gcwabe. Khabazela. Khabatela kusho njalo ngale. Manje masigibele i-taxi from Cathedral sizothi sehla e-cinema hall, yes ngoma. Sawubona MaMkhize, kube ngikuthanda ngikuthanda. Ngakuthanda sisafunda nawe sobona khona. Sagibela ngo-2 rand. Hey, kambe saye sagibela ngo-2 rand sesikoleni. Yeah. Ish, Thobile ngaze ngafisa ukukubona. Ngiyabonga kodwa Thobile. Ngiyabonga mngo. Angigibela ngo-2 rand ngesikoleni mango. Celiwe, thank you. Unjani sisi, angazi noma nolwazi ngekhe. Okay, sengiyibonile le. Tuku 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 tuku. Zamamba njani? Ayi, khonzile, ngicela ngiphi inamba yakho please. Kumayelana nani ukudinga inamba eniyazamambo? Kwazi ukuthi sikunika yiphi, ngikwazi iningi. Nala ku-Nicole nje inamba yami. La endlini-ke nje okulungila phansi kophahla kwale ndlu okwami, le namba yaNicole nje yami. Gcina ngiyazi lesithakazelo sakini. Yaso awu azikho engingazazi. Diliya ntabeni ayobaleka magwala. Isizozela-ke ibhoza mesizamula. Lapho ithe izolala ngo-4 boss. Ngiyabona sayiphi. Angitsho ukuthi ngizolala ngo-4. Kule nsuku la Ngithe ukulala jonga. ngithe nginga ubuthongo bami buyazenzela bunqe nje uyifela ngo-4 ekuseni ngingazini. Kade ngilele futhi emini phela. Sisibone nje. Isibone esihle ebantwaneni bethu, siyabonga sisi, uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga kakhulu mama. The song on the background. Oy, angazi nokuthi yona yiphi mbo. She u u u ngobandlukulu. Uthandani? So kanje. MaMkhize nginithanda nina mamkhulu, Nkosi yami, ngifisela impilo enhle sisi nomendo omuhle sisi, siyabonga kakhulu mama. Zamambo buvalelisa kwisilo yini this year siswethu? Cha, ngikaze ngivalelise. Cela sisi Nokhelo ukuthi ngiyamthanda, Nicole uyathanda. Angisho kancane uthi nje amashiwelele, amashiwelele. Kuthiwa ngisho kancane ngibona amashiwelele. Kancane ngobane. Ngisho kancane Chomi, ngizamile. Naphakade. Nele. Ngani le? Sawubona. Sawubona Nyambose. Nyambose. Hey Uncle Nyambose. You've got a cute laugh. Awu. Ngiyabonga. Sacela uzovakasha phela nefolweni. Sesikukhumbule ngonesi. Ngiyafika mina efolweni. Ukuthi ngifika ngihlele ekhaya ke bese ngiyahamba. Sizama busisakhona ispace kwi-camp yesikazwelonke. Ngicabanga kanjalo. But unga text inumber leyana u-check. Uyaphila kodwa mama? Yes, ngiyaphila. Unjani wena? Ishu wamuhle. Yabo moya bulale inkomishi le. Hambe ikhiphe zonke ekhabetheni uzibulale lezo. Zonke. Uyibulale uyibulale ushaye phansi zonke izephele. Zonke ngiyeke ngiyeke ngiyeke. Ngiyaxolisa yazi. Lapho ngiyabhala kusasa inkinga ukuthi I love you. Hamba uyofunda mngona nami ngiyakuthanda kodwa ngeke ngithande uma ufeyile. Hamba ufunda chomi. Sobonana ku live olandelayo. Can you move around your camera? Why? Deputy parent. Cha, oh, sike isidingo sokuthi thi ngithule. Yabona uma uke wayibulala le nkomishi lena ukhiphe zonke lezi esekhabe. Kanti njani nini? Ivoice yakho mumbu ngiyabonga Yolanda. Mgo, hi Mgo. I've been betrayed by someone. Nice. Kodwa zami ngithanda if ekhaya kusefuleni ngofika ngizonibona ekhaya ngijwayele ukuza khona. Sawubona baba. No, efoleni komalume wami khabo mama. Ngakhulela khona efolweni so ngiya komalume. Cela ukubona lo hlezi naye. Angeke ngisamveza ubulala izitsha zami lo. Ngisamceli. Siyavota njalo. Yebo Nkosi yami niyavota njalo. Ngizonenzela ulevo ukuvota. Ngiba nishaya ama-start nje manje lo ngiqalele lokhu nisibho. Lweniphonsa. Awuqondene nawo nje ngisazowenza. Yebo Mkhize. Siyalala. Lethizwe. Phuma endleleni ngiyageza. Zala nezinsizwa kodwa thini? Cela ukhuphe ngevo nge-choice yethu kancane. Abankonko thwalofu ijuice yethu. Uhlala ngaseboxer mko? No, awukho uboxer la. Khona ni boxer la? Hayi lutho mntase ngaze ngibone. Yebo zaziningi iy'nsizwa ibo. Sawubona usemuhle mami. Kuyabaka mko. Uhlala ngaseboxer mko? No, efolweni. Oh, efolweni. No, ingase thempeleni lamaNazaretha lapha empumelelweni. Le ndawo kuthiwa isesabelweni. Sawubona sisomuhle, sawubona bhuti Movelase. Cela uyenze ikhempe eGoli. Okay. Uhleli nendodakazi yakho yini? Cha, ngihleli nosisi bami abancane. Ngijwayela kabi lo lo lo. Ngijwayela kabi lo. Osisi bami bahlezi beseningi mina kanje. Kushintsha nama shift. Ofike kuqala nje usuke yabona nje futhi Nkosi yami. Ngiyakuthanda mina ngiyabonga mngo. Sawubona mntanami. Ngiyeza ngesabatha. Ngicela uze bandla mawami ngiyojabula kakhulu. Ngathi bafuna ukuba serious. Asibanake. Wena manje kusavela iy'nsizwa cabanga abantu ozoba. Kanti unendabuko iy'nsizwa zodwa. Kaziningi. Ngibuka i-vlog. Uhlala kuphi nendawo? Wemame. Ngihlala e-KZN eDurban. Waze wamuhle ngocela ungixoshe ngiyofunda abanye. Anizwa nje kunini ngithi hambani niyofunda. Mvelase 347 Molo sawubona. Sawubona tate, sawubona Khabazela. Ngoya sikuthanda kanjani inkinga iba la ukuthi ama-camp uyenza ekudeni. Ngizoze eGoli bangani bami, bandla Nkosi yami ngiyaxolisa. Sawubona, hayi mngo, sawubona ntokazi, sawubona Ntobeko. Bangani bami, 1 minute to 12. Ngo-12 asi ayibo, 12 so manje. Okay, sinama likes awu 182.1k. Asifikeni ku 200k mase siyavalisana. Engabe sengifakiwe yini kwi-list. Mawubhukhile ukhona uzoza nensisi next year ngoba unyaka usuphelile manje. Ungayeki ngibambe ungisondeze eduze. Ungisondeze eduze. Khuluma kimi emadlebeni yami. Ngitshela ukuthi uyangithanda. Smile sakho ngiyabonga mngani wami. Sawubona sisi, sawubona sithokozile. I have a friend igama lakho sithokozile. Sengiphethe impatata ngesandla. Othi akayiphethe impatata ngesandla unamanga. Aqalisa ngiyabonga. Wenzekaphi umhlanga next year? Esigodlweni. Mm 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 mm. mm. Khona thi ngicela ungashadi bosobhoreka. Hayibo. Abe. Ngaphethe umuntu osemzini. Siyaphila May wanjani? So ngala makho ngimfanisa nawe. Soka lami akukho umuntu engamfanisa nawe. Sibaningi sijaha ukubona. Sijaha ukubona Friday kanye ne-team yakho. Nizongibona bangani bami. Your lashes. Mhm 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 mhm. Ngiyabonga mko. Enziwa mashasha. Umsethi ukhona la. Ushibhile futhi. You're always eating shame. Alukho la mahala mina bethi wena suzothola nje. Phonsa emlomeni. Mhla 7 ngobane na. Kuyophela inhla. Kuyophela inhlamvu. Simile Suzu. Anhlanzi lo 200k phela bafethu silale. Hi Sizamambo. Hello Mgo, Mamkhize sobona Andiswa. Sanibonani bo. Ninjani? Out there. Mantombazane. Basithanda ngempela abafana asibanaye. Nathi bafuna ukuba serious asibanake. Ngiyakubona. Aliphakamisa iflag lakithi endlunkulu kuyasho ukuthi ukazihlandla. Khabazela ngiyabonga Gcwabe. Kuphi nakuphi nje la ngisuke ngikhona ngisuke ngiyomela nina bakhezi. Iqiniso olenze olenze kumphiliseni ngiyabonga mnguni. Bathi bafuna ukuba serious asibanake. Awu Jesu. Konke kufanele thina okwethu sonke. Noma bengasola kanjani i-choice yethu, i-juice yethu. Bayosisola sibe siyakhona. Bayosisola sibe siyakhona. Hawu. Bayosisola sibe siyakhona i-choice yethu. I-juice yethu. Hey mngokhona ni competition yebo doll ngikhona ni competition cani vuti asikayikhohlwa into osenze enayenza ngakithi entshanga awu bakithi siyabonga kukuphi ekhaya sisi kusembumbulu mbumbulu Hamba komfana impela kodwa phela nathi siyafuna ukuhamba ikhemp. Hey hayi ngiyahleka mina. Manje bazofike basine ngoba befuna ukhemp. Kushuthi le ngoma esiphuma nendlini yasemba. Yebo Nkosi yami. Yebo mane endlini. Yebo mane endlini. Oh, oh namba besishaya phumani endlini sese uthi shi ushi ushi tata ushi ngivele ngibonise abafana eyi asibadingi mani. Izoba nini festival yethu? Izoba, ngizonitshela bangani bami. Malume, malumekazi we-purity. Yazi le ndaba ye-purity, yabona umuntu o-wrong kanjani. Sawubona gcina mshana wami, uyaphila? Ekama ngehleza. Ya, sikama ngehleza thina ngala. Ukubusiza mabungo ukhona. Ukubusiza mabungo ukuthi uzobuya nini futhi eNewcastle. Oh, ngizobuya. Ngizontsha uma sengibuya. Mangikubuka ngicabanga le ngoma ethi cela ubungilekelela. Bese ngiyakhala futhi mase ngicula. Uzocula kahle lowo. Ngike ngaze ushaba evumise enye ingoma kamnandi kanjani. Ghost yami phela leyo. Suke senzile abantu. Kuthi awubuyisele iy'nkomo zomfana emumva. Anotshe sisi. Anotshe. Ngiyadlala bangani bami, ngizoyiphindisa, ngizohamba nani nezwe. Anenze iqiniso-ke laphaya. Lekufanele enze khona iqiniso mese siyayicabanga into enishoyo. Cela wenze ividiyo mase uze foleni, ngiyakucela mama omuhle. Hawu, hawu, kusho ukuthi ngeke ngifile ngiyakhona. Ta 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 ta. Avunomoya omuhle sezihamba sengifisa ukuthi nathi sibe nenduna efana nawe. Ah, Nkosi yami baby, wazongidabukisa. Khulekani nizoba nayo. Nicole uphi, sicela siculele. Ekhaladi iculele umngobami. Kwake kwadiluka umthangala. Umthangala kwadiluka umthangala. Hey baba Kiss. Kuthiwani? Kwake kuke kwadiluka. Waze awungwaba kubona. Yeah. Diluka umthangala. Sisho umthangala kwadilika umthangala. Lidaka 200K pu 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 pu. Ngazi nina mina akekho omunye engimaziyo. Friday coshisa naye mngu. Sunday, hey mngo. Negama elihle yezwa mngani wami. Lihlakhulu igama lakho. Uyaphila mngo wami Sunday. Ayo negama elihle kakhulu. Bangani bami papa yini? Sivumelene vese safika ku 200K. Siyalala. Shuthi sekunjalo ke bo my darling. Ukunithanda ke yebo Nkosi yami. Ngizonibona lesinga namhlanje. Lwesibili. Sekulwesithathu. Okay, namhlanje ngizobona Sushi lapho. Ngizonibona ebusuku. Ebusuku banamhlanje. Sawubona sise-country. Zintombi zentuthuko sanibonani bye bye futhi. Bekumele singashuki kusho singafiki kusho no mko ungangizwa kabi. Vele nomko sebefuna ukulala, yabo? So ngithe mebefuna silale abashaw 200K likes. Bye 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 bye. Ngiyanithanda. Unokanda wasefoleni wakini yezwa sekhaya. Baba yini musana ungibuza imibuzo manje, ngizobuza kusasa. Kuke kwadilika umthangala. Hawu shame. Bese ngizosha ini lento le ulive la. Khona uthi hawu ngifika kodwa mami. Mamkhize ncese dali kodwa bye bye ntombi. Hi Mam Thembu and good night. Good night ntombi. Awusekubingelelile.